Ndoda endala, yawena mahlalela, yawena nkunzi emdaka, yawena ndoda endala, kusile ke manje. Ngiyakwazi wena wawudansa emandulo, namanje usadansa. Ngiyakwazi wena unamandla, namanje usenamandla. Kulungile ke, sibingelele isizwe sakithi, sibingelele umhlaba, sibingelele abantu abaphila kulo mhlaba. Funa ukubakhumbuza abantu ukuthi emhlabeni, umhlaba uyahlaba. Kunamhlanje sibolekiwe ithuba lokuphila kulo mhlaba, kodwa kubalulekile ukuthi ngalesikhathi sabolekiwe isikhathi sokuphila kulo mhlaba, ake siguqule impilo zethu. Ubani dokotela ongangiguqulela impilo yami? Uyena. Kodwa ubani yena? Udokotela u2 plus 2 otholakala phansi eJozini kwamhlaba yalingana, udoctor wodoctor, usigadla senyama safele emazweni. Hayi bo, mina phela ngumnikazi webhoki mina. Kulonyaka masithakathe sithakatheni, kodwa niyeke lento ukuthi manifika la ekhaya, mangunika into, hayi ngiyayisaba, hayi ngiyayisaba, kodwa akufuni ukuphumelela. Hey, leyo nto iyacasula bakithi. Abantu izinto bayithanda, bahlupha ngokuyisaba. Kunjalo madoda, wonke umuntu ofuna into esindayo ezamabhizinisi asondele kimi. uNkulunkulu ngizomnika. Sewuhambe wakhathala, izinto azenzeki lutho, woza kimi, ungesabi. Yazi emhlabeni kunzima, yazi emhlabeni uyozufa ungenalutho, lokhu usaba uzwa abantu bechaza izinto ngezinye. Yazi ukuthi wena engqondweni yakho ufunani. Okumele ukuqaphele ukuthi wena uyazi ukuthi ufunani. Uma wazi ukuthi ufunani, woza kimi sikhulume noBholojo. Bholojo ndoda enkulu, Bholojo ndoda endala, ndoda endala, khuluma namhlanje. Uyabona, uzothola into ephilayo. Mina nguNkulunkulu weyipoki, mina nguNkulunkulu yobuthakathi, nguNkulunkulu womuthi, nguNkulunkulu wamanzi. Hayi bo, nansi imizifa, nazi inkinga, nabo abantu bayagula. Uhlaleleni ungayi kadokotela u2 plus 2? Woza, woza, tshela omunye nomunye eze. Shubile kubi. Mina ngiyayithandela izipoke zami, anginamahloni, ingakho ngikuveza ukuthi uma sithakatha sithakatheni. Wendoda, ngiyaxolisa ukukushutha gehle, kodwa ngifuna ukukhombisa ukuthi uyaphila ndoda, uyezwa? Ya, uyabona madoda, kuzima emhlabeni, kuzima. Wena tshela omunye nomunye atshele omunye, nisondele lapha kimi, sihlale phansi sikhulume. Mawufuna uphondo uzokunika uphondo, mawufuna imigilingwane uzokunika imigilingwane. Anginasikhathi sokudlala, kushubile manje. Bye bye.